Kodwa khona into engididayo ke mina. Iyangidida ke impela lento ukuthi into yajika sala nophakela umthakathi yedwa nje ngathi beyedwa kuleya meeting. Ngizwe baphola impela baphola nje ngizwe. Kwawuphakela umthakathi nje othukwayo yedwa. Kanti beyedwa kuleya meeting phakela umthakathi. Bafowethu. Umuntu oyinkinga la ungizwe. Uthathe nje uphakela umthakathi ayomuthi dlwa odongweni omshiya khona. Umile manje yena lapho ugxume wahlalela lapha uyabukela manje. Kukhina nje uphakela umthakathi yedwa manje. Yena nangilese ngathi nje yena nje umsulwa nje akenzanga lutho. Kodwa kube kuyena othatha ukuphakela umthakathi amfaka lapha ehlathini. Hayi futhi ungizwe mangaba nimboni. Hayi nongakamboni nje futhi njengamanje ayoza mbona. La muntu mina ngathi nje mangimbona ku March and March. Ungabuka ngathi ungizwe uzongena la ayisekho safe March and March. Mina ngayibona iMarch and March ukuthi ayisekho ke safe mangabe seyinongisa. Aphinde abe phambili. Ungizwa yeke into angayisiza umphakathi ungizwe. Ayikho into angayisiza umphakathi ungizwe ngoba ungizwe ucabanga ngesisu. Ungizwe mayesebenza mayenza into ufuna imali nje. Ngeke mina ungizwa yeke into angayenza engafuna imali. Ethi usiza nje umphakathi ungizwe ngaba kusiyo ungizwe lo. So nje mina lento nje ngayangethusa nje mangabe ngiqala ukumbona engena ku March and March futhi nakho nehamba phambili ngathi mina ayisekho safe lento. Uyabona umuntu othengiwe la? Hayi akusiphakela umthakathi othengiwe. Umuntu othengiwe la ungizwe ukuthi akenze sure ukuthi iMarch and March iyahlukana. Iyaxabana nje kodwa iyahlukana. Ubovu la ekhona manje. Yabo nje bethule engakhulumi. Imali igcwele izikhwama, igcwele amasenti imali. Lo uphakela umthakathi atholanga lutho lo. Lo bebizela nje ukuthi kuzoxovwa ngaye. Nanga umuntu osetshenziswayo futhi ade nje asetshenziswa. Kwakuthi azaye lapha ku March and March ngiyasola ukuthi vele wafika vele agent ethunywe ukuthi akazoyihlakaza. Ungizwe hlakaza March and March. Singaloku nje nina nithi nithuko uphakela umthakathi niya le nale. Vulana amehlo. Umuntu ohlakaza iMarch and March ungizwe agent la osetshenziswayo ukuthi akahlakaze lento. Akusiyo umuntu okuthenjwa lo. Akusiyo nje umuntu okuthenjwa. Lo muntu lo kuningi kabe esigila. Simazi kahle thina. La ehamba khona awushiye emoshile. Lo muntu lo uhambe la wathukura amaphosa wambiza ngekhala elikhulu elimoshize wamethuka. Emva kwaloko uye futhi obesegijima futhi esethi akuvotelwe yena lo Ramaphosa bemthuka. Wathi yena unamabhinqa akhe ala ko 5 million akavotelwe uRamaphosa ngoba esethathe futhi wafaka imali emasendeni. Wabonakala noRamaphosa emva kwalokho uye futhi osethi uRamaphosa akavotelwe lo kade emthuka. Zolo lokhu ungizwe ngathi niyashesha nje ukukhohlwa. Ungizwe zolo lokube bese defender uNomagugu Simelane ngenkulumo ekhuluma yama-foreigner ukuthi ama-foreigner abamusukhishwa ebhedlela. Yena ungizwe wenza live wa defend uNomagugu Simelane wathi right ukuthi uNomagugu Simelane mayethi amalokhuzana ama-foreigner abamusukhishwa ebhedlela. Ngeke phela kuyekelelwa abantu befe. Kusho yena ungizwe lo besihamba phambili ku March and March abahamba. Yena lo muntu ngabomthatha serious into ayenzayo. Lo muntu uyiskesh nje. Into asuke yenza nibokwazi ukuthi iskesh lento esikuyenza ungizwe. Ufunela imali nje kuphela. Uye lo uxabanisa uphakela umthakathi nabantu noJesinta ngoba vele kufuneka ukuthi kubulawe lento le March and March le. Uphakela umthakathi bengeke organize meeting no Ramaphosa. Ya organize wayilo.
uze nimbone kodwa